waze wangithusa ke Louisa. Ngingongozile yini ungavula? Awubheke ukuthi usuwenzeni. Kwenziwe yimina? Akumina. Uyangibambezela wena ngijaha sitolo sekufanele ngiqale phansi manje ngilungise. Ungadinwa ukungcola okuncane kangaka ubani ozobona? Imini ngizokubona. Sisi, ngilezindaba zakho. Kukhona ozama ukwenza ihlaya ngawe. Ubani ozama ukwenza ihlaya ngawe? Angikholwanga ngesikhathi ngiyibona. Ngathi ngikhuluma ngedwa. Kodwa ubani ozama ukwenza ihlaya ngomngane wami? Yini ke leyo Louise? Ubani kodwa ozama ukwenza ihlaya ngawe? Awukaliboni yini iphepha? Ozobona. Naku lapha ngizofunda. Umuntu omdala ohloniphekile ozoba isiqashi woza kuleli kheli Proti East 4538. Yindlu yakho lesi. Ake ungitshele ubani kodwa ungenza into enjengale. Sis May, uyazi bengithi izophuma kusasa. Kanti wena uyifakile. Ufuna umuntu ozoqasha, umuntu omdala ohloniphekile. Ake uthi ke sibone. Awuzake. Uyazwe Louise, babhale konke ngibatshele kona. Ufunelani isiqashi? Awukazi ube naso naphambili. Kuyakumangaza into ko Louise. Ngasikhathi ngixoxa lo mhlola obukade uhlala la ekhaya. Ngibonile phela ukuthi kufanele kube khona into engiyenza. Kufanele kube nemadlana eceleni Louise engizenzela yona. Louise ngithi wena uyazi ukuthi nginabantwana ababili mina basecollege. Ungakhulumi kanjalo ngaye. Ngani? Wayengumyeni wakho. Namanje Louise sengumyeni wami. Lungile ke ngiyaza kufanele ukuthi ngikhulume ngaye kanjalo. Kodwa mngani wami mase sibuyele eqinisweni. Wayengumhlola. Uyazi ukuthini? Ngaphandle nje kokuthi kwale madlana akangithumelele yona ngesinye isikhathi. Hayi ngibonile ukuthi mina kufanele ukuthi ngizenzele enye imadlana eceleni ngase seyangicabanga ke lelisu lokuthi ngizifunele umuntu ozoqasha la ekhaya. Ngibonile ukuthi Louise ngase kwenzeka ukuthi ngiwenze 50 rand ngenyanga. Awungitsheleke uthini ke lapho? Ukhulumela yipi indlu? Ngikhulumela leya. Ibizu 50 rand mhlambe ngaphezudlwana. Kodwa yinhle impela. Ake usho ke sisi. Usifunelani isiqashi esiwumdokwe kangaka? Ake uzwe nje. Umuntu omdala ohloniphekile. Ufunani? Umfundisi osempensionini noma ikhehla eseliqhutshwa ngesihlalo. Nalokho makwenzeka Louise kulungile. Uyazi ngiyayifuna imali kodwa Louise ngifuna emsindo mina esiqashini. Usemncane kabi sisi, akufuneka umdodovo omdala uzohlala lapha endlini yakho. Louise akukhathali ukuthi indoda ingandala kanjani. Onke amadoda ayahlupha. Nanti ti. Lalela. Kungcono ngoba akasekho emehlweni akho. Ubani? David uvula isikhala somunye. Isikhala somunye kwani Louise? Usho indoda? Yebo, David wayengumyeni wakho wokuqala. Uyabona Louise, umhlolo wodwa kumina wanele. Amadoda wafani wonke sisi. Uyazi mina sengashada kane. Usuwenza amaphutha manje. Nina ngizimisele ngisho ukwenza lilodwa iphupho. Cha, lalelisu lami sisi. Uma usukhetha isiqashi kumele ube neqiniso ukuthi kube umuntu kahle, hayi omdala. Angabi ohlonipheke kangako. Funa isiqashi sisi esizoba umyeni wesibili. Wesibili? Kudani? Ufuna isiqashi esizokusiza ngerent nendoda yokuphatha kahle izikhathi zonke? Awushayi ngani inyoni ezimbili ngetsheli lodwa. Uyazi ukuthi ngempela wena ungazi kahle. Uyabona mina amadoda Louise. Ngikhathele wona asengicike kwaze kafika. Uyabona indoda engase ngiyithole manje. Angeke nje ngize ngiyinike ithuba. Hayi.
ulindele isivakashi. Ungatatazeli. Nangena, ngiyabonga. Ubhale isaziso ephepheni ngomuntu ofuna ukuqasha. Ukuthi bengifuna umuntu omdadlana kunayo. Empeleni ngimdala nalokho engibuka ngikona, kanti futhi nginesulu lokubukeka ngimusha. Cha, ukuthi bengifuna umuntu Ohloniphekile. Empeleni ngihloniphekile. Kanti futhi ngumuntu othanda ukuthula noxolo. Angizwani nomsindo nokuphapha. Ngithanda ukuthula. Ziphi izindle eqashisayo? mhlawumbe ungathanda ukubona i-bathroom ulingapha. I-bathroom umama uyayethi ukuhlanzeka kusondelene kakhulu nobungcwele kanti futhi uqinisile. Awuthi ngilibone. Uxolo. Mhlambe ufuna ukuba yedwa. Yebo kodwa khona kuzoba njani? Sesiyazi-ke manje. Manje-ke. Mhlambe ufuna ukuthi uyabona. Uthini? Osilaleni. Kushilo phela bathini. Ukuhlanzeka kusondelene nobungcwele. Lihle impela i-bathroom elihlanzekile kanti futhi noma mami angangifakazela. Mhlawumbe ungathanda ukuthi indlu ingale uyoyibona. Indlu ingalapha yana. Ngizozibhekela yona. Uyamthanda. Kodwa ngeke ngimvimbe. Ngiyamthanda usestyle. Ulibonile ibhekela lesiliva isihlakalele. Manje nama uhlala nama wakhe. Uyayithanda? Incane kakhulu. Kwakubike lokho bandla ngiyathemba kobuye kulunge ngokulandelayo. Incane. Mina ngiyibona inkulu nje. Ekseni kungenela imnandi ilanga leli. Ayinawo nomncane umsindo. Ufuna malini ngayo? 75 francs ngenyanga, 50 cents ogeza. Angithi uthe 50 cent ngokugenyanga. 50 cents ugeza. Kuyabiza. Uma ubuthe 50 rand noma u60 rand ngabe ngiyayithatha manje. U75 mkhulu kakhulu. Uyacabanga ukuthi ihlala ngihlanzekile ngangibiza malini? Ngithe 75 rand. ngingakhombisa umuzi wami ngiwumakhelwana kaSisine nginalo ikamela elingenamuntu futhi nje lihle kabi lingamfanele umuntu oyisimanje njengawe angibizi lutho ngokugeza komuntu Ijwayele into kazizincane ngiyabonga gogo Ubethini lo mfokazi lo uthini ngimdala yayihlazo lento ayisho Ubesho into ecishe nje benjalo uyazi yedelela angiyena ugogo mina ngisemncane futhi nje ungacishe ulingane nomama wakhe angazi ukuthi ngizelani lapho uma nonke nizongibhoqa angeke ahlale kwami ngisho angakhokha 100 rand noma 80 rand noma 75 kodwa empeleni ulungile u75 ngena sanibonani makhosi yebo sawubona ngabe uze ngendlu kunjani ayi ngena ngikukhombise Nginje ngasho lo nkosikazi wami ngonyaka odlule
bese cishe kube iminyaka engama30 sashada lokho kwangiphatha kabi kakhulu. Izingane Louisa Cha asizange siphiwe izingane. umnumzane Madasha ngabe yini umsebenzi wakho? Uthisha eDlomo Primary School. uthisha Mnumzane Madasha ngiyathemba ukuthi une furniture eningi. Chabo ngadayisa ngakho konke kwasaloko incosana nje. Awu indlu ke yona ke wawunayo ngabe wayenze njani? Indlu ngayinikeza kumshana wami uba mayisebenzise. Unomndeni omkhulu. Kanti ke nedingo zakhe iningi kakhulu kunalezi zami. Mnumzane Madasha ngicela uxolo nje kancane nje. Louisa ngisacela ukuthi uze ngapha. siyaphi Bosa. Uyazi ukuthini mngani wami? Ngifuna ungiyekele Louisa ngiyikhethele mina umuntu ozoqasha la emzini wami. Siyezwana na? kodwa lona ulungile sisi futhi angeke usaphinda utolo nje ngalo Angeke Louisa ngizomlandulela. ngani ubukeka ethule futhi ehloniphekile uthisha kanti akunamfazi Kanti niyazana naye ngingazi nje. Akuze nazo ke sizwe. ngivumele mngane wami lona angaba umyeni okahle kakhulu Louisa mngani wami. Ngizoze ngikutshele kangaka ukuthi angiyifuni indoda mina. Angihlukanisile mina no David, angisoze futhi ngahlukanisa naye. kodwa ubungaveli usho ngani ukuthi ufuna umuntu wesifazane uzoqasha senzani isithombe selamhlola Usho isithombe sika David Louisa lalela. Bengithi ngizosisusa nje ukuthi kube ukulima nje ukuthi ngisibeke. Ungaphatheki neze kabi. Ngiyezwa, ngiyabonga. Ngicela ungixolele mnumzane Madasha ngiyazi bekufanele ngisho kwasekuqaleni. Kulungile ngiyethemba ngizoyithola enye indawo ekahle. Isale kahleke makhosazana. Yebo uhambe kahleke nawe. wenza iphutha uyazi sisimingi yakuyala angeke usamthola ofana nalo Into ebengayenza Louisa angeke kusalunga. angisaboni ukuthi sikhona isiqashe sizolunga la uyazi ukuthi yini manje kumele umqoshe engekayiboni ngisho nendlu imini engizovuka Sawubona gogo. yebo Ufaka isaziso ephepheni. akumina umngane wami ukhona ngaphakathi Ngangena. yebo ukhona ngaphakathi Sawubona. Yebo sabona. Ngabe uzengendle? Yebo. Oh, ayi woza ke ngikhombise indlu. Manje irent yala ekhaya u50 rand. Ne deposit ka 50 rand. Bese ke uthi uma ukhokha irent uyikhokha nje kusasa lenzukana ukuthi inyanga iphele. Hayi buka ke indlu ithatha isikhathi sakho. Ngiyabonga. akalunganga lona sisi uzibonile izicathulo zakhe zigugile nezimbobo emikhonweni yebhantshi lakhe ntombazana qaphela umgulukudu lona Louisa nawa amehlo. ubunawo amehlo ngabe uthatha umadasha lona
usilandela izinkinga wothi ngasho. Hayi yinhle impela yikho lokukade ngokufuna. Hayi nombhede hayi muhle impela it's good is nice. Yeah. Ungathanda ukuhlala. Oh hayi. Oh kuyashisa. Oh. Yeah. Hayi ke mnumzane. Sinake sizwe ukuthi ngabe usebenzaphi? Oh hayi ngesisi okwamanje bengathi ke angikasebenzi. Awusebenzi. Hayi njengoba wazi ukuthi izinkathi zinzima kancane kule insuku. Kodwa ke bengingasho ukuthi inkinga ngoba ke ngizothola impela. Ake usho ke mangase ngikunikeze ke indlu leya ngoba nesiqiniseko kwesiphi sokuthi uzokwazi ukuyikhokha irent. Hayi kanti ke lalela sisi into mina ngumuntu onenhlanhla impela ngathi ngizale nayo impela. Ngathi konke ngokushoyo nokuthintayo nje kuphenduka yifa. Sengisho ke ngisho noma ngilele nje mangingaphupha inkomo ethi wow mangivuka ekseni na kanjani u6 emshayineni. Oh uhlela u5. Hayi ngumpetha sisi. Angisho ke ngaleli phupho engiliphupha izola hayi inkunzi malanga yephupho. Ngikutshela ukuthi ngiphuphe izikhukhula amanzi emaningi pelethi wow edelezi phela uthe la sekodla khona ke yaphansi mangithi lapha awu nasi simakwana lapha emagatsheni ezihlahla sefila amakhaza sigodola. Hawu mangivuke ekseni ngiyazi ukuthi ke 27. Ushaye khona uqinisile impela. Uma ngikunika le ndlu kuzomela unginike u50 deposit. Yonke kanye kanye. Ucabangani yonke? Akukona ebhangi la ubeka khona kancane kancane. Awunawo 50 Cha. Kodwa ke bengizoba nayo nge40. Hawu u50 uyini kule insukwana. Sengisho awukumina ke namaphupha ami nomshayina ngomzuzwana nje sohlangene 10 20 30 40 50 impela nje bengingabona ukuthi inkinga leyo. Oh uLuisa lo uyirana ka5. Ungathanda mhlawumbe ukuthi udlale inombolo zakho ubheje. Uma uneqiniso ngaleli phupho lakho nginika u2 mina ntambama ngokunika u54. Uma iphumile inamba yakho letha ku2. Oh, benginayo ukuthi R2 lapha. Oh, so hayi nje. Hawu bantu. Nesewusenembobo. Makunjalo iwele esicathulweni. Hayi ke ngeshwa awubone uzibiza ngomuntu onenhlanhla. Hayi bengithi nginawo R2 nje bengazi ukuthi sokuvele lembobo. Hayi impela angiboni kahle ukuthi kuzolunga. Uma kunje kufanele ngiyithole ideposit. Kufanele ngibe nesiqiniseko sokuthi ngizoyithola le mali. Ngibe nesiqiniseko sokuthi ngoyithola nge40 lezo zakho. Hayi. Ngiyalibona lo phuzu kodwa ke bengithandile impela le ndlu. Akusenani ke sengizohamba. Bye bye. Hamba aphume nobovu. Louisa, kodwa ngathi umphathe kabi kakhulu. Ngiyakwazi wena unesihe. Uzoba uhlupho. Angeke akhokhe irent ngesikhathi noma avela ngayikhokhi. Uzokweba ushukela wakho itiye ikofi ngikubona konke kungakenzeki.
Mangabe kunjalo ukubona konke engakenzeki ngifuna ungitsheleke ukuthi inje izophuma yini emshayineni namhlanje. Vele ngeke iphume. Bekuyingane kwanelena bekutshela yona. Ubungeke ukholwe yiyona. Ufuna ukufaka mali. Ngizodlala ngo R2. Udlala ngemali. Ngizoyisa ngezikhathi zasemini. Awubheke lo mhlola wakho ushipa nje la. Ngifake emgqonyeni wezibi uma ngiphuma la. Hayi Louise, ungakwenzi lokho uzobuya lilande. Yebo, kukhona ukuveli. Into enhle kabi ejabulisayo. Kuphume Louise. 54. Uyazi ukuthini? Iphupho lalo yamuntu beliyiqiniso. Iphupho likabani? Oh, lalo yamuntu alihlangene naye. Bokuyinhlanhla nje. Bongaba kini bokuyinhlanhla yakho. Lutho Louise, yazi bekuyinhlanhla yakhe naye. Okungidabukisayo nje ukuthi ubengenayo ngisho R2 wokubheja. Ungachithi isikhathi sakho ngalo yamhlola. Ngabe ukholiwe yile yandaba yesokiseni nezimbobo nezicathulo. Mhlawumbe iphuze yonke imali. Hawu, isahamba. Awuphathwa lo mhlola nawo usuwile uzolanda ibhantshi lawo. Wakubi isokisi lakho nesicathulo zibe nembobo. Sisibengizolanda ibhantshi la. Oh, silibonile. Kodwa ubusenesikhathi eside uhambile ngesikhathi sikubona kwakude ukuthi sikubize. Oh, hayi. Ngiyabonga. Akume. Wosihlale phansi. Oh. Yebo. Ngabe namaphupho amaningi? Oh, hayi. Sikusho ukuthi uye wadlala Kanjalo njengawina. hayi ngiyakubongela sisi. Amaphupho wona hayi nginawo nje maningi. Engithandile leli ukuthi ke ngiphupha umfana omncane egibele enkulu inkomo ensuku. 19 nosikisi. Zaphuma sukulu. Wawina? Cishe ngiwine kakhulu ngoba ke okwenzeka ukuthi ke ekseni ngidlale u19 umshayina afika athi sikisi. Ntambama ke ngidlala usikisi umshayina afika wathi 19 kwawuzaphambana ke izinkomishi. Ngabe unamaphupho amaningi mhlambe njalo nje. Awagejina kancane. Yebo. Uyazi ke lalela. Ngizokwenza into engeke ngiphinde futhi ngiyenze. Futhi ngeke kusisole sisi. Usayifunile? Oh, ngiyathemba ukuthi awume nje kancane. Ngiyathemba ukuthi ilaba abanye abazozwa ngendle. Ima kancane. Ngiyayifuna kakhulu sisi. Manje uthini ngedeposit sisi? Sawubona. Yebo, ukhona osumtholile ozoqasha. Ukuthi khona Kwakuhleke ngoba sengibona ukuthi angizoyithatha indlu. usubona ukuthi uyithatha. Sengiqathele sokuthize nokuthize, kodwa akukho engikufanisa nebathroom yakho ehlanzekile. Ingakho ke sengithi angibiyene indaba ezimnandi. Sisi ngoba bengithe Ubani le ndoda? Omunye obekade ezozwa ngendlu. Mtshela ukuthi akahambe ngoba sengithathile indlu. Ngo R75 ngenyanga. 75. Awuzimisele ukwehla kancane. Ngishisente. Cha kulungile, ngiyayithatha. Kune deposit. Imalini? Awubusayithola. Imalini? 250. 250. Hayi ngiyayivala. Ha. 250. Kungasali ngishisente. Cha kulungile. Manje uthi ikhona inkinga ekhona. Sekunenkinga manje. Ibavru. Ubuthe u50 cent ugeza. Hayi imhlola le. Kumele ngikukhokhele ngugeza.
manje uyavuma ukuthi uzokhokha 50 cents? Uma kufanele ngawukhipha. Ikhona kuyona lenkinga ebekade ngisho. Iyiphi enye inkinga? Ubhavu unofa. Okunyeke lokho. Awuthi ngubone. Cha mnumzane. Isimo simbi kakhulu angeke ngikuvumele ungene ngale. Sisi, ubhavu wakhiwe nge-enamel eyinsimbi. Ungafaka kanjani? Ngiyabona ukuthi ngikwenziwe ukunyakaza komhlaba. Unyakaza komhlaba? Emva kwakho nje kusale kwanyakaza umhlaba wathi Hayi, angikwazi ukuhlala ngagezi. Okusho ukuthi ke uyahamba. Yebo, angikwazi ukuhlala ngagezi mina lo. Uhambe kahle. Ayibonga Nkosi. Amen. Hayi sisi nami angiboni ukuthi ngizokwazi ukuthi ngikukhokhele 75 rand ngenyanga ngiphinde futhi ngikhokhoshe nabahlanu ngokugeza. Ngithanda kanje ukugeza. Ayi, bengasho kuwena. Oh. Woza. Uyasiphela ngiwena 54 rand namhlanje emshayineni ngephupho lakho. Hayi ngiyakubongela sisi. Kodwa ke angiboni ukuthi ngizokwazi ukuthi ngikhokhe 75 rand ngenyanga sisi. Hayi. Hlala phansi. Uyazi? Ngoba wena uzokhokha 50 rand. 50 sisi. Ngebathroom Uzokhokha lutho. ufake. Akukhofa. Akukho deposit. Akukho kunyakaza komhlaba. Yinye nje kuphela into ekhona. Uma ngabe uzongithembisa ukuthi lonke iphupho ozoliphupha uzongitshela. Yonke inhlanhla obona ukuthi ungasibe nayo ungitshele. Sizwa? Hayi siyavumelana sisi. Sekulungile ke ngizohamba ngiyeke ngiyothatha impahla. Ngizobuya khona namuhla. Hawu bantu. Ngiyabonga sisi. Sisi, ayibonga inkosi. It's good, it's nice. Sawubona bandla ngiyaxolisa sebeyithathile. Cha ngazilutho mina ngedlu nguthoko khumali. Thoko Khumalo. Yebo. Awuthoko ngena. Awuthoko. Awazi ukuthi ngijabule kanjani. Uyazi usisi kade ebhalile washo ukuthi uyeza. Awungitsheli ufike nini Thoko? Senginamasondo amabili ngikhona. Thoko, amasonto amabili ubungezi ngani pho kumina? Cha bo anti ukuthi yazi ngisuke ngangalazi ikheli. Yikho nje ngiphuzile ukufika. Awungaze ngajabula mana. Abantu mntakasisi. Thoko, uyazi ufika kahle nje. Bengithi ngiyaphuma nje lapha ekameleni ngithi ngiya le kitchen ngokwenza itiye. Uyaliphuza itiye ma? Ngiyaliphuza ayi. Woza ngajabula. Ake usho. Ngabe usutholile nje umsebenzi Thoko? Ngiyazi phela kunina akulula abadlali bestage. Kanti anti ngibe nenhlanhlana nje ngathola indawana encane emdansweni. Uyazi ke ayi. Yes, Thumpetha. Kodwa liselude ukhalo. Hayi sengibuyile sisi. Ngiyabonga. Awakhathazeki sisi ngabe ngixoxa nje intombi nangizobe ngehla ngenyuka nilande enye impahla. Ezinye futhi. Hayi zincanyana nje. Thoko, usuwazi ukuthi phela sengihlala ngedwa. Lo yamyeni engangihlala naye akasekho usahamba. Cha ngizwanga ukwakubi ke lo. Hayi Thoka kubi. Uyazi kubo kwambona. Ngabe phela ukhuluma kanjani. Yikho phela sengize ngafuna isiqashi nje.
ukuthi ke kube khona imadlana engithola eceleni. Angithi usakhumbula ukuthi abantu abamababili base college. Hey, Thokozile. Awuvusa ukhulile. Ake usho, wenzani lo mhlolo ulethana nemithwalo la? Isiqhashi sakwami esisha. Ini? Awungeke. Njalo. Kunjenazani Thobo lona uLuiza umakhelwane wami uLuiza Gomede. Luiza lo uThokozile Khumalo uyabona uma wakhe noma wami bayihlobo. Sabona Tho. Yebo mama. Uyazi sisi uyozisola uyokhumbula amazwi ami. Uyazi ukuthini Thobo? Lo mfokazi lo mbona la ungiphephela itip mina ngahamba ngodlala u5 ngafike ngawina 54 rand. Uyazi ke Thoko kuba nomuntu onjalo mina ngibona kuyinto enhle kakhulu kunoma nje kungabe bikho nje umuntu uthini na kunjalo. Hayibo yinike lena Oh, hayi ibhayisikili lami sisi. usho ukuthi aligibela le bicycle. Usisi lo usuka samba unqamla amazwi impela sengehle kanti ngekhaya. Sengisho ngithole kakhulu impahla ngalo. Kodwa uyakwazi ukugibela kulona? Hayi into nje kofanti uqaphela ukuthi ke ungajikeli kwesokunxele kodwa ke hayi lona liyahamba impela. Usho ukuthi lijikela ngakosokudla kuphela. Hayi mina ngeke ngikwazi. Hayi into nje sengelijwayele sisi. Akabukeki njengesiqashi esilungile kimina. Ungasibuyise loyana wesimanje manje. Wehlisi rent ibe u60 rand angavu. Louise akasoze abuye lwa muntu angithi umbonile ukuthi uyayiqhenya futhi awusobe uphinde umbone ebuya la ekhaya. Hawu ufuye njani auntie? Cha Lenji lapha eminyango. Westum angitshela uhlanganiswe yini wena la nje lapha eminyango. Hayi sisi usport lo yayi inje ekahle impela iyakwazi ukubheka umuzi. Hawu ingangendlovu. Westum uyabona angizofuya wena la ngithi hlala la ekhaya wena ubusuletha umgungundlovu wonke. Hayi ngihambisa sisi. Manje Stumo sizwa manje. Yebo sisi. Manje hambe. Hayi lambi. Anginandaba nenhlanhla yamaphupho akhe. Uzobe inkathazo edlula ukwenza uyothi ngasho sisi. Awu lalela la Louis khohlwa yilomhlola lo. Uyazi into efanele siyenze namhlanje? Sizopheka sonke la ndawonye. Sidle sonke la bese ngilethe ibhodlela lewayini bese sidumise. Uzosenze njani isiqashi? Kodwa kumele siyazi indawo yazi. Ha isiqashi soyibheka sona ngokwazi. Uyazi ukuthini? Ngiyamdabukela. Uma ngabe efana namanye amadoda, yiloko phela kwakungixaka mina kuDavid. Usho ukuthini? Ngisho ukuthi nje mhlawumbe uyazi mina makwenzekile ngesikhathi ngaphuza ubuye emsebenzini akhathali noma ngabe bekuphuka ibhasi noma ngabe bekwenzeke yiphike nje inkinga angeke uDavid ngifike ezamile ukuthi azenzele mhlawumbe kuya ngasethunjini kodwa ngumfice njani donsa umlomo usumuthi usungaka ke siyabuza ke ngiphuka aphekile Uqinisile. Onke amadoda afana njengezingane bonke. Uyazi mina sengake ngabana abayeni abane. Bonke babe njengezingane. Babe ngeke bazenzele lutho ngingekho. Awungitshele kodwa wethoko
ukucabange njengomuntu wesilisa kwesinye isikhathi ngisho umshado phela. Cha auntie, uyazi angikafuni ukuzikhathaza mina ngoba ukuba umdlalo sestage kusithatha sonke isikhathi sami. Uyazi lotho ukuqinisile futhi angeke uzulahlekelwe yilutho kuloko. Lutho akunjalo. Wonke umuntu wesifazane kumele abe noyedwa wesilisa ahlekisana naye. Uyazi mina laba abantu babekahle. Angingeni. Awungitshele Thoko. Uma ubuka kodwa wena sikhona isidingo salemhlola. Abanye babo. Uthoko bayabalwa obuza la kimi. Ungakulaleli konke lokho akusho. Uzokufaka umoya omubi. Niyazi ukuthini? Ufana nalomhlola. Sekumthatha isikhathi esingakanani nje ebasana nalesa stofu. Uyazi uyafana phela lo no David. Tse. uDavid ngashada naye iminyaka ewu14. Kodwa wayengazi ukuthi istofu la ekhaya sihlalaphi. Nangamzukane ke sesitholileke ukuthi sihlala ngapi. Wayengasazi uDavid ukuthi istofu sisetshenziswa kanjani. Ay. Sewenze njani ke? Hayi sisibeng awunayinaliti. Inaliti uzothungana. Yestofu sis. Kanti usebenzisa amalahle estofini sakho. Hayi lesi sika paraffin sis. Uyalibona la drawer elingasesandleni sokudla uzoyithola khona ke inaliti. Awubheke. Usifune wine. Lapha yana ngasesandleni sokudla ilapha inaliti. Yebo sis. Sisi. Inkathazo. Ngitheni inkathazo yo. Louis, asambeni sohlala ngale sitting room. Ake usho ngothokozile. Ngabe lo mdlalo wena uke uqangani. Oh, ukhuluma ngendaba yothando. Indaba yothando. Uyazi umfuna ukwazi kabanzi ngezothando uboza lapha kimi. Hayi lo anti wakho Phuphayo. Uze lapha kimi uyathembisa. Ngitheni ke kunini? Ngitheni? Uma ngisuke ngithi amadoda ngiyawazi. Ngisuke ngisho into engiyaziyo. Nanti wayini? Phinda Louis ngisalifuna. Uyazi sisime ukuthi mina ngiphuzi. Kodwa ake uthi ngithi kancane nje nakusho lutho. Ngizosithele. Auntie bengeve kumnandi ukudla kwakho. Phela benyanaki lithi bese ngilambe kangaka. Kumele hlale senze nje mantombazane. Kuzokala kuyiselihle. Wezini auntie? Kunezinto amadoda angazazi. Uyibeka wayihlanyekezela Thoko. Bekufanele wena uthi kunezinto amadoda nje angasoze nje azazi. Akukho lutho amadoda okumele akwazi. Bekuphumela umyeni wami wesini. Bekuthukela kukhona kwaziyo. Wayenenkinga yokuphuza amandla. Awu! Kodwa singemsole kulokho. Yini nikhohlile Auntie. Khona nikuzokunuka. Uyasha. Hawu. Kodwa le ndoda ngabe siyenzeni? Stuma kuphi? Angisaboni wethu. Wena bakhona inkomo oyiphundile leyo lizoyikhokha uyazi. Hayi ngifake ihambele yami yashelele yawo manje ngiyifuna. Stuma usicishile istofu. Usishile istofu? Istofu lesiphukuphuku lesi. Uphi lotho? Auntie, phindele emuva etafuleni. Ngizobheka mina ukuthi Stuma wenzani. Ngiyabonga Thoko. Ayala doda. Stuma, salusuma lapho ungasathinti lutho ngiyeza ngizokusiza. Hayi ngiyabonga. Usunesikhathi esingakanani uyiphekela? Hayi sekuyisikhashana nje. Into angithina sijwayele ofish and chips yabona osika bopha. Njalo nje opapa and flakes. Kodwa ake kushibhile mawuyiphekela mawuhlala endaweni enhle kanje. Uma ukwazi ukupheka, ngizokusiza nje kwamanje.
Ngiyabonga. Awusho-ke ungumdlali wasestage. Wazi kanjani? Nginzile ngixoxa ngani. Stu, usho ukuthi ubusilalela ngenkathi sikhuluma ngale. Hayi akusho lutho lokho. Awu kodwa kade nami ngithanda ukuba umdlali wasestage. Khona usuku wakwenza ngalokho. Hayi lutho. Awusho-ke unjani lo mdlalo odlala kuwo wothando? Muhle? Ngibona kanjalo mina. Inkulu kangakanani le ndawo edlalayo? Incane nje kodwa indawo yami yokuqala lapho ngikhuluma khona isemqoka kakhulu kumina. Ukhuluma uthini kuyona? Into engasho lutho nje Stu. Hayi ngitshele phela hawu. Stu, uyathembisa ukuthi ngeke ungihleke mangitshela. Hayi ngeke ngihleke. Kulungile. Ake usho sisime, ngabe bakhuluma ngani? Louise akufuni thina lokho. Mhlawumbe uthoka usemfundisa ukupheka. Kodwa isikhathi eside kangaka? Ha. Kanti kuthatha isikhathi singanani ukufundisa indoda ukupheka? Ngisahambisa izitsha ngale. Ngiyakwazi ke njalo wena siyobacathamela. Mzukwana ngiqala ukukubona. Angiyikholwanga imizwa yami ngawe. Ngavele ngakuthanda nje ngiqala ukukubona. Awusakhumbuli. Ngiqala nje ukukubona. Usemqomile. Ubani? Utho umtshela ukuthi umthanda kanjani. Hayi. Uyazi ushaya ngathi uqinisile ngempela uyangithanda. Ihamba kanjalo ke indaba. Siphele njalo. Cha, khona okusasele. Uyafuna ukuzwa. Phela ngizosizakala ngokupractice abe ngisheshe ukukhohle. Hayi, qhubeka. Awu, uthi ngibuyisa umqondo. Bekithi ngiyazi ukuthi uthanda lunjani. Kodwa bengeke ngazi ngaphambi kokuba ngibone wena. Ngiyazi ukuthi konke kwenzeke ngokukhulu ukusheshsha. Kwenzeke ngokuphazima kweso. Yonke into yenzeke ngokuphazima kweso. Kodwa manje akusekho ukuphindele emuva. Uthando lwami nawe olwaphakade. Uthando lwami olwaphakade. Hawu. Uleya ndoda pho. Hayi uthoka ngeke. Usethulile. Uyithandile inkulumo yami. Hayi. Ihamba phambili. Phela is good is nice ngempela. Sengiphindela ku-aunty manje. Hayi ngibongile tho. Kufuneka ufunde ukuyiphekela. Hawu. Ngoba sebekhuluma ngokupheka nje. Sisi, ngisayobabona. Kwenze njani? Uthoka ukuthi besi Ake velungile. Sisi ngakusiza. angifuni isizo lakho. Uyazi ukuthini? Sengiyalifuna isizo lakho manje. Ngifuna uhlukane noThoko. Uyangizwa? Uyeke ukukhuluma into ezingasile kumshana wami. Siyezwana Stu? Umshana wakho. Kwaze kwaba ubusuku obuhle. Uma khona umthandayo zonke izinto zihamba kahle. Ngahle kube njalo. Ngabe usisime ubanjwe yini? Uthanda libona uyangizwa Stu? Kodwa alivalekile nje ubucabanga. Uyangizwa ngithini? Yinike le phezulu kwesitofu amafutha afunani phezulu kwesitofu. Wesiphukuphuku ndini amafutha wabekwa phezulu kwesitofu. Yebo ngicishe washisa indlu yami lesilima belithathela ngizohlala la ekhaya kodwa. Awubheke